Insizwa makuthiwa kunabantu abangakwazi ukubonga umsebenzi womuntu, kusuke kushiwo i-M_K, cause mawuthatha ukubheka i-M_K akusiyo phela isivumbuke manje, kodwa i-M_K was in the works yonke leminyaka nje ubaba uMsholozi ehlushwa eze ayoyinikela emaphoyiseni. Mawuthatha ukubheka i-M_K nje was in the works yonke leminyaka iyayakhiwa, mhlampe asazi mhlampe wayevinjelwa yona cause kwase kwaziwa yithi umphakathi esasingazi. And kuleso sikhathi umuntu owayesaphotha ubaba uMsholozi kakhulu UNgizwe Mchunu, yabo. UNgizwe Mchunu owayelihlohla nina en-influencer enenzisa yonke into njenge-country. Nimuphethe la kuyintende esandla uMchunu yonke leminyaka le, yabo. Manje uMchunu mayesenza into esivuna yena noma esivuna umndeni wakhe, efaka imali phakathi, seniyamzonda. Makuthiwa kunabantu abangabongi yinini, cause anikwazi ukungitshela ukuthi sonke lesikhathi uMchunu nina-ke ebenimlandela noma enimlandela noma senimnyanyele ebenimlandela, nimubonge ngani uMchunu ngayo yonke lento abeyenzela for uZuma? Nimubonge ngani? Nimsize ngani? If esebizwa uRamaphosa embizela yonke lento esethi akuvotelwe i-ANC ini, seniyamgxeka. Kanti yini umsebenzi waMchunu kanti? Angithi ukuthi uMchunu uyi-influencer, ngizokubeka kanjalo, njengoba ey'biza ngomongameli wamabhinca ini. UMchunu ubekelwe noma ukhonela uku-influencer nina njengoba ayen-influencer kwi-case yaZuma, yazi. I-ANC manje isebenzisa into encu yokunibamba nina, imali phela. Iyazi ukuthi vele i-South Africa ayisayifuni i-ANC, so isizosebenzisa labantu laba nina enibalandelayo enibukela kubo. Mawuthatha ukubheka ku-TikTok manje, lama-influencers enu lawa eniwathanda kakhulu enifisa ukuba yiwo, enzani manje? Agqisha iy'kibha ze-ANC. Angikaze nginizwe nihebeza wona lama-influencers enu, yazi, cause njengoba esegqoke iy'kibha ze-ANC nje ay'gqokele uku-influencer nina ukuthi niwalandele back to square one, niyovotela i-ANC. Angikaze nginizwe niwagxeka, yabo. Agijinyiswa ngama-V-Class nani eyiswa kuma-manifesto, nikhomente nina abantu. Ngaze ngafisa ukuba lapho or asibanikeni ithuba lokugcina. Angikaze ngiyibone ikhomenti eyinhlamba kuma-influencers enu lawa aphashile mayegqoke iy'kibha ze-ANC. Kodwa kuMchunu mayesecabangela umndeni wakhe ney'ngane namakhosikazi akhe I'm sure uvele njengoba ebizwe uRamaphosa kunemali lapho. Njengoba esho lokhu akushilo nge-ANC kunini, yimali yonke leyo. Usegqishwe imali ngaphambili. Kunani? Cause nalama-influencers enu ayakwenza lokho. Nabaculi laba bayabizwa emcimbini waleli qembu, asho okwaleli qembu, aphume lapho eseculile aye kwelinye iqembu ayosho okwalelo qembu. Yini nina kuMchunu
kube lula ukukhipha yonke leyo thuvi enusho ngayo. Fine-ke asiphume kuleli side la umchunu mina ngiyameseka, usecabangele umndeni wakhe nje clean manje, ziya ngemali. Isisu sendoda asigcwale, cause usebona ukuthi lokhu mpampa lokhu kokuhlanya akumsizi ngalutho, animsizi ngalutho. Ngize la kuBaba uZuma needs to come up with a strategic plan soku-overcome i-ANC okokuqala lokho, ngoba ukuloke ecula ukuthi leyo ndlela will be cut short uma i-ANC isaqhuba ngalo msebenzi wemali. If yena, cause angiboni kahle ukuthi khona ama-influencers agqoka iy'kibha ze-MK anama-followers amaningi kunalawa awe-ANC, yabo. Yena angadidwa ukuthi mayebize ini kuyagcwala, cause labo bantu ngeke uzongisho ukuthi bonke bazovotela i-MK, yes. So yena kumele aphume ne-plan strategic and fast futhi, ngoba mayelibele ethi angazi ngenzani, ngifihle induku enkulu, ngeke kuze kumsize lokho, yes. Akaqhamuke ne-plan because bayamlwisa njengoba iphalamende bemkhiphile nje. I-ANC isebenzisa imali manje, asakhulumi kakhulu, isisebenzisa i-media uku-influencer thina nabantu ney'ngane zesikole nje, ngoba isishaya nje okhamduze challenge inini iyayinsinya lapho i-ANC, umqondo loyo. Umsholozi angawusebenzisa, angimazi Nkosi yami uthembeni, bemlwisa kanje. So mina insizwa mina angiboni lento. i-MK kusamele isebenze kanzima. I-IFP na-ke angikhulumi ngayo. IFP kule ndaba ifana noThukzini kule culo lakhe leli ayethembe ukuthi uzohluka nisunyaka yena, ebe eqhathwe noKhuzani oyi-ANC noGcwamelisha eli-MK elinabalandeli abakhuluma kuphela abangavoti, yabo. So nje kuleya mchunu aniyekeni umchunu madoda, ucabangele umndeni wakhe, washiya nina eningamsizi ngalutho. UBaba uZuma angaqhamuke namaplani madoda, ngoba